Upart 2 ke lo. Ku-part 2 ngifuna ukuqala ke manje ukukhuluma ukuthi inkinga yadaleka kanjani, ukuthi umhlaba ke manje laba uHenry Finn noFrancis Farewell ama-representatives e-Dutch East India Company. Sekuhamba isikhathi ke besebenza ne-Dutch East India Company, sebebuyele emuva bakhuluma ukuthi uShaka usebanike lo mhlaba lona. Laba be-Dutch East India basebenzisa umthetho wabo-ke wase-Dutchland ukuthi umhlaba umuntu methi-ke ngikunikeza indawo, thina sazi ukuthi umhlaba owenkosi, noShaka wazi kanjalo. Bona kodwa nge-Dutch law yabo babhala i-grant, like a title deed ke manje, ukuthi uShaka has given them the grant yalo mhlaba. Bahamba-ke babuyela emuva kuShaka, bamsayinisa nomtoliki wabo, wenza u-X lapho. Kwaphela lapho-ke ukuthi kusebenze isintu sikaShaka sokuthi akekho umuntu o-owna umhlaba. Wonke lo mhlaba awulwele uShaka, waqoqa yonke le mfuyo ka-65,000 cattle, yonke lamabutho, wakha this capital city yakwaDukuza-ke manje. Amabutho about and over 3,000, ondliwa wuye, adlala ekhaya, atrainwa wuye, aphume eyolwa kuphi kuphi koSoshangane kuphi kuphi. This base manje, this army barrack kaShaka, sebebuya-ke manje, sebebuya nale ncwadi-ke eseyisayina-ke le ncwadi uShaka, under the understanding ukuthi ba-understandanile ukuthi le ndawo bakwazi ukuyisebenzisa, badle kuyo, baphile kuyo, not ukuthi it's a grant of land. Kuthe-ke after 4 years labelungu behlala la, bephila noShaka, bephila kuleyo ndawo leyo, bedla kanjalo, benalobo budlelwane nje, wakhothama uShaka ngo-1828. Yaqala-ke manje inkinga ukwenzeka, ngoba ngo-1828 uShaka ukhothama nje, ubulawa uDingane, ubulawa uMkabayi kahle kahle, u-anti wakhe, noDingane noMhlangana noMbopha kaSithayi. uDingane-ke wabhubhisa yonke nje into ethi amabutho kaShaka. Into eyayihamba noShaka nje wayengasayifuni nhlobo, kwangazuthi uShaka usephenduke waba idlozi eliyisilwane phezu kwakhe, indlela wayemsaba ngayo. Wahamba ebhukuda-ke manje-ke ngemkhonto, yonke into eyayithi Shaka kwayena uMbopha kaSithayi wambulala, kwabona uMdlaka ugeneral wakhe of the army wambulala. Yonke nje nebutho lakhe elalihambile liyolwa eSoshangane unyaka wonke, sebebuya sebefica sekonakele. Kusho ukuthi-ke uDingane-ke egcine sebona ukuthi kahle kahle manje abelungu sebesondela, ngoba sebeyanda laphaya kuleli zwe leli uShaka ababeka imijondolo yabo khona. Sebeyabuthana manje, baqoqana besuka le Dutchland manje beza ngemkhumbi, kuthiwa akuzogcwala isizwe phela manje. Sekusondela ukuthi manje abelungu sebebaningi ngempela kule Port Natal uHenry Finn asakhe kuyo. Usewuchief lapho uHenry Finn, unabafazi bakhe abaZulu, usekhande amaKhalathi, namanje eThekwini kunamaKhalathi aHenry Finn. Lo mhlaba-ke manje ngo-1840 esebusa uDingane, sekungena bani? Sekungena uQueen Victoria namabutho akhe. Aseza kuphi? Aseza ezweni likaShaka, phakathi kothukela nolwandle lolu uShaka owayebancikise kulona. Sebezokwenza ini? Into okuthiwa i-annexing. I-annexure ukuthi officially amabutho azomaka manje ukuthi lelizwe sekuyizwe lombuso kaQueen Victoria. Kwase kuba yini? iNatal. Kwase kuba yini ngapha ngenhla? uZululand. uZululand-ke usuke othukela kuyaphezulu, kusho ukuthi kusuka olwandle kuyothukela, akuselona izwe likabani? likaShaka.
Wayibona-ke lento uDingane ukuthi ithanda ukuba inkinga. Umlungu osehamba phambili manje kulama Dutch East India Company, Potchefstroom, yilawo belungu manje esebengamangisi laphaya. Kuphinde kuthi le ezansi sekunaba khona futhi abaphathi bamaDutch-ke manje sekamaDutch namangisi nawa nombango wawo, kodwa ikakhulukazi manje ingozi eseyibona uDingane ukuthi le title deed le eqhamuka kuphi manje isigodlwe i-Dutch East India Company ekoloni, iphethwe ubani manje? Iphethwe uPotchefstroom. uDingane wabamemema uPotchefstroom, wabahlanganisa emzini wakhe engathi ubenzela idili kanti uzobabhukuda ngemkhonto bonke. Kubaleke-ke lokhu kuPotchefstroom, kubaleke nayo leli phepha leli. Angazi ukuthi lekwaficwa ubani esenjani njani kuphi ebalekela uDingane ebabhukuda ngemkhonto kade bameme emcimbini othile, wabajuma baphuma babaleka. Yatholakala le title deed lokhu ikhona. Kusho ukuthi-ke emva kwaleso sigameko leso babuthana-ke manje abelungu. Bebuthana abelungu njalo khona bani? Kukhona umfowabo kaShaka noDingane, uMpande. Ekuhambeni kaShaka, uMpande wavele wazenza uhlanya ebona ukuthi uzofa ngoba uDingane ebhukuda yonke into yakwabo. Wazenza uhlanya kanti kunabantu abaningi ababebalekela kuphi? Bebalekela kuHenry Finn lapha kuleya settlement yasePort Natal. Bebalekela izimpi manje ngoba uShaka wayesedlondlobala kakhulu ekhanda isizwe. Bebaleka kunama-defectors-ke abantu ababehambele lapho-ke. uMpande kwase kuba uyena-ke uMpande osehlanganyela namaBhunu. Sebenze njani? Thenjiswa amaBhunu ukuthi uma ehlanganyela lama-defectors laba abantu abangamabhaca asebebalekele koThekwini nasezansi, sebezohlanganyela bakhande impi balwe nobani? NoDingane. uDingane eseyifuna indawo, esewufuna umhlaba, esebatshela ukuthi akaze kwenzeke ukuthi nina nephepha elithi nina ilembe lanishiya nelokhuzana nezwe, izwe lenkosi leli. Kwayilapho-ke sebehlanganyela-ke amaDutch-ke esebiza bonke abantu ngemkhumbi-ke manje beze la sebezohlanganisa impi. Sebezohlanganisa impi, sebezohlasela bani? uDingane. Besizobani? uMpande umfowabo. Lapho-ke okwabe sekubhukudwana khona-ke amaDutch. Amangisi base bawahlehlisile kakhulu-ke eNatal, sekwamaDutch kakhulukazi ngaleso sikhathi. Lapho okwenzeka khona-ke impi yaseNcome. Leyo mpi leyo uZulu angazi ukuthi ngizothi bangaka abantu, kuze kuthiwa iBlood River. Kuthiwa umfula loyo wawubomvu klebhu igazi. Kuliwa nabantu bephethe ibhamu begijima ngamahashi. Abantu amaZulu ngaleso sikhathi egijima nemkhonto kahle amaqwa, imkhonto emfushane. Lapho kubalwa khona o-4,000 wabantu, kodwa ngazi ukuthi more than that. Kwaze kwabomvu igazi umfula, kwathiwa iBlood River-ke leyo-ke. Kusho ukuthi-ke noDingane wabona ukuthi ayingangaye, waphuma waphikelela ngaseSwazini. Washiya bani? Washiya uMpande. uMpande-ke manje useyi-chief, akusibona ubukhosi kangakanani, sekuwukuthi usebambiswe amaBhunu ukuthi ngoba vele kuyizwe lamaZulu kufanele kube khona kahle into umuntu ozobabambela. Base bembeka kuMpande-ke ukuthi-ke akaphathe izwe-ke, kube uyena-ke, uyabona Nkosi Mbumbulu leyo ngandlela leyo. Asiye ku-part 3 ngoba manje sesiya kucetshwayo. U-part 3-ke iwona ozongichazela kahle ukuthi kwase kwenze njani-ke ngezwe.